Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you want me to, let's make a move, yeah. So tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of rush, baby, say yeah, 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 yeah. Hey people, hello, today is Sila Sobantu. This is your boy Umaswiti. Namhlanje ngihleli no coach la. Ubani igama bhodi? Coach ephezulu. Ephezulu. Yeah. How are you, my brother? Hayi right mfethu, ngishaka kakhulu ya mfethu. Yes. So, tell us coach kancane nje, just to brief, how did you get into coacha ingane? Ya mfethu nje mhlambe ngeke ngibe mudako, uqala ukubonga nje ngalosuku la namhlanje indlela kwenzeka ngayo. Sure. Kodwa nje mina mfethu ngucoach wephi uqala nje ukubona ukuthi ngicoaching ngaqala ngadlala ibhola. Oh, okay. Yeah, ngaqala ngadlala ibhola and then emva kwaloko sengimdala ngase ngathi ngiyeke ibhola ngase ngafundela ukuba ukwenza coaching ukuthi ngibuyisele emphakathini waseSobantu. Alright. Sesiyacoacha khona ucoach osebenzisana nabo. Ucoach uNka, ucoach uStazi, ucoach uDaki, no coach uXolo. Sibaningi mfethu ya. Ngiyayithanda leyo nto coach. Yeah. So, what can you add on this Isobantu? You know, I did my research and I discovered which Isobantu is 100 years, man. Yeah, mfethu. Yeah. Yabo, and we have great people abafana no Chico who are helping, you know, community doing something efana nale. Yabo. What can you say ukuthi umuntu ongayazi Isobantu 100 years manje? What can you say on that since owakho? Yeah, mfethu Isobantu mfethu ilokishi mfethu elinezinto eziningi mfethu ezi-way forward. Nabantu bakhona mfethu bayazwana. Bayakwazi ukusizana but nje kuloko kwebhola mfethu ngoba mina ngucoach noma kukhona okunye thina sibukele kubantu abadala kuno baba uBomba Chamande late Bomba Chamande kuno coach uDaki Mkhize kuno ngicabanga uba amazi uBhanuma basu baba uMabaso naye wadlala kwiBushbucks wadlala nako Real Touch baningi no Daki Mkhize babedlala ibhola ibona abantu esibukele kubona ayibona abantu abasikhulisile sabona ukuthi kuyinto eright lento ukuthi nathi siqhubeke sihlale ebholeni. Yeah. Ngiyakuzwa coach, ngiyakuzwa. Wrap up your coach manje. What can you say about usuku la namhlanje? Since si here today, nazi ingane zakho ngikubonile uzinyakazisa lapha. Yeah, so what can you say about today, usuku la namhlanje? Yeah, mfethu into mhlawumbe engayisho nje mfethu sithanda ukubonga mfethu Isobantu community. Yes. Development uChico nje mfethu umsebenzi wakho omuhla wenzile mfethu ukuthi azama ukuthi asingqongqozela athole izinto ezinganeni ababaningi abantu abangakwazi ukwenza lento because naye unezinto zakhe mhlawumbe ekufanele azenze kodwa uzama ngayo yonke indlela ukuthi mhlawumbe asize izingane zaseSobantu ukuthi kube khona izinto ezenzayo during ama holiday inga end up mhlawumbe sengena kuma drugs yayibona ebhedayo mfethu sibonge kakhulu nje mfethu. Yabuzwa coach, yabuzwa. So lastly coach, sikuthola phi on social media, social networks?
Mfethu ngikhona nguwe ephezulu nje mfethu kuko konke ngikhona Facebook ephezulu. Facebook ephezulu Instagram. ngikhona Instagram ephezulu Yes. yeah mfethu WhatsApp ngikhona na WhatsApp Thank you so much, coach. ngiyabonga kakhulu mfethu Siyacela Sharp, ukubambi kakhulu. sure. All right. Sharp. Again. So Bantu, we are here. So like grounding and things are happening. Gives a sound all over. Kids are, they're busy with the activity. So what did I do? I got Insizwalana. He's from Albany. He's gonna tell us a little bit. How are you, sir? Ngiyaphila njani nginibingelele igama lami ngiwulungelo Ngwazondi all the way from Albany Bakeries. So when you see me, you must say feel the freshness. Okay. Ziphi izinkwa? Zikhona izinkwa, khona ne-truck khona la ngala. All right. Yes. So where are you from, sir? Siphuma khona la kwa Albany and I'm from Willowfontein. Yes. Today we are here to sponsor one of the best events in Yes. Sobantu, a soccer tournament for Easter. Mm. So in the CNZile we said uma iSobantu in a soccer tournament for youth yakhona, let's just go there and support because Okay. remember Albany uSobantu bakanje They are and neighbors, omakhelwane. So Yeah. we don't say no to abantu abathenga isinkwa sethu every day. Yes. And the numbers are going up because of them. So asina choice. We must come back and say, hey, sikhona, singabenu, and support where we can. Thank you. I hear you. So tell me, like, how did this come about? Ukuthi nina giving back to the community? Can you brief us nge procedure nje kancane? All right. Briefly. So basically what we normally do is we get a request from any companies, any NPOs, any NGOs, anyone from the community who is giving back. It's either you are giving back to the community or you are giving support to abanye abantwana kodwa bakhona. It could be abadala, abancane, and then they normally write incwadi to Albany and say, hey, on this day, we are giving back to the community. Mhlambe senze lo gogo. It could be Nelson Mandela Day. It could be your Easter tournament, your Christmas tournament for children and old age. And then after the Tina Sitlale Phansi is a team in the office and see what we can do. But because our head office is one of the best in the country, It's Mawusukhale kubona. Obvious. Kuyazwakala. Wangichazela mfethu ngiyezwa. Okay, to conclude whatever that you're doing right now. Albany today, Yes. you are giving us ngiyabona amabhena lana, ngiyabona izinto ezikanjalo. And what else are you guys going to be involved in namhlanje? So since we are the #1 bread brand in South Africa that is known for isinkwa, amatinkis, ama-wraps, Yes. ama-rolls, ama-buns, Yes. siphethe yonke inhlobo. But today, sithe sizovele sinithi thwa ngesinkwa, siphinde sinithi thwa ngama-tinkis, and then senzele ukuthi abantu abasha bathi bedlala babe bedla ekugcineni kosuku babe besnacka futhi ngama-tinkis ethu. One of the best selling tinkis. Okay, I feel you. So to conclude again, where do you get you on social media? I am on social media as Iqhikiza, Iqhikiza. TikTok, Instagram, X, and Facebook as well. Iqhikiza nje, imino khona. And then we also have Albany
from all social media platforms. When you just type Albany Bakeries, Yes. uzo pop up nje. Ukhona nakhona on TikTok. We have on Facebook, Instagram wethu, and also our Twitter. Ila singahlangana khona. Kodwa nje from us, the Albany team, feel the freshness. Feel the freshness. Thank you, my brother. Ne? It's a pleasure. Ngiyabonga kakhulu. Danko. Today we are here as Sobantu. Hey, everything is happening la siyabona activities. So ngikwazile ukuxoxa isikhathi kancane from uDJ wethu la sino DJ la wa today. Kamba kanjani mfowethu? Hamba. Right. Uhamba. Sure mfowethu ngicela uzishiya ama and uhlala Mina nguLuyani Sibongo wangu ibane bafu ngihlala eSobantu emaflethini. emaflethini. Yeah, iDuck City. Oh, okay. So ufike kanjani la today since uSDJ la namhlanje? Mina engifike ngakho nje la nabo umsebenzi wami ukuthi ngijabulisa abantu yabo. Manje leli into abayifisa ukuthi ba sibe kule mood esikuyona song sojabula simood yokujabula namhlanje. So manje i-crowd yakho ifunda kanjani ukuthi laba abalo music laba laba abalo music laba? I-crowd vele mina ngumuntu olalela music yabo. Yeah, so I understand ukuthi okay kunomuntu othanda i-gospel, kunomuntu othanda i-deep house, kunabantu abathanda ama-R&Bs. Kodwa kulolu suku ngiyazi i-R&B ngeke uzuyidlala kulolu suku kanje. So ngiyingoma zobumnandi abantu bajabule wonke umuntu ajabule njengoba kuyi-tournament yaseSobantu. Okay. Ngiyayibga DJ. That's 18 lo nyaka. DJ sayitsize fresh. Yeah. So what can you say ngosuku la namhlanje being a DJ nokuba khona lana yabo yonke leyo? Ngosuku la namhlanje engakusho nje ukuthi mase sibambisane senze ngendlela right nje. Usuku lizohamba kahle. Yeah. Ufunda? Yeah, ngifunda leSobantu high. leSobantu, okay. Yini ongayitshela ingane engayona yala eSobantu? Yini ongayisho ngeSobantu umuntu olengana nawe? Engayisho ngeSobantu ukuthi la eSobantu into yenzayo uzenzela wena. Yeah, wena kumele uzazi ukuthi ufunani empilweni. Okay. Ngoba abanye abantu ngambuka umthembu omunye umuntu kanti awufiseli ukuthi. Ngiyakuzwa parake. Okumele ukwenze la uzenzela wena. Okay. So sesivala ke Mr DJ. Sikuthola kanjani on social media? Yabo leyo nto udlala phi? Sifuna ukuzokulalela. Ayikho inkinga. Ngisayi-local DJ nje okwamanje yabo. Kodwa ku-social media uyangithola yabo osithandela ukudansa Facebook. Ubani? Osithandela ukudansa. Okay. Osithandela ukudansa. Okay. Facebook osithandela ukudansa. Ku-Instagram Malusane it's my nickname. Malusane. Yeah. Okay. All right. Hayi Malusane ngiyakuzwa. Instagram ukhona? Yeah, wona lo ngushili ungisearch nje ngithola kanjani. All right. TikTok nah. You're not there yet. Okay. Angafika isikhathi sami manje. Sophia what? DJ, ngiyabonga mfowethu yazi. Ngiyabonga. Awuhambe esijabulisa mfowethu. No, umsebenzi wami. Sure.
ngifika la ngabona omunye ubaba la omunye ubhuti nambona la yilabo bhuti aba serious la yabo. So ngambona ephithizela la, so ngithi ngathi mina yazini I need to do an interview with that man. How are you, sir? Ngiyaphila njani nina? Sikhona. Ngihleli nobani wakabani namhlanje? Mina ngo-Uncle Nathi Nyoka. Uncle Nathi As you Nyoka. know that you earn respect. So kulo mphakathi lo. Yes, sir. Yes, Babiza sir. ngo-uncle. So tell me, sir, what is your part in this very nice event that's happening today? Ngiyabonga umbosi. Umsebenzi wami njengengilana ngumuntu mina obhekelele zonke izinto ukuthi zimi kahle yini na. Yes. Wonke lamakhodi lawa khona la. So nokwenza sure ukuthi wonke umuntu okhona la ngaphakathi kule event yanamhlanje uba happy, uphuma happy. Okay. So if you can brief me, sir, how did this day, lale event, how did it come about? How did you join this movement? What happened? All right, le event lena siqale kudala. Yes. Akuyona into yamanje. Yes. So ilokhu improve nje kancane ngokwama code. Okay. So just to keep our youth busy, not only youth as such, but everybody othanda sports. Why? Because we mhlawumbe ubona ipost ubona khona ama golden games. Ama golden games awogogo nomkhulu abo 16 above. Bese kukhona ama bese kuba khona ama indigenous games. Yes. Konke lokwenziwa yimina. So laba abangakwazi ukudlala isoccer, laba abangakwazi ukudlala i-netball, i-basketball. So ama recreational lokudlala activities lawo sike siqale ngawo kwasebenzisa ukuze wonke umuntu akwazi ukudlala. So wonke umuntu akaparticipate kahle. Yes, not only for youth. Yes, for everybody in the community. Fanele participate. Yes, yeah. So tell me, sir, because I heard that Sisobantu is turning 100 years. So what does that mean for you? What does that mean for this event? What can you say on that? Uyazi nje iphethe into enkulu kakhulu uma ukhuluma ngo-100 years leso bantu. Sinama legend la. Kunabantu ababedlala o-Chiefs, abanye ababedlalela o-Pirates, abanye sinabantu njengobhuti imdaweni, umuntu owaqhamuka ne-basketball, we know bhuti udlalela kwi-squad. South Africa wabu-captain, wabuya uzosilekelela futhi nala isobantu. So baningi isobantu. Baningi sinomzimba ngade abantu ababegijima. Kuningi nje okwenzeka la isobantu. Just me obhomba chamane. Abantu ababesha amagoli njengazi wabona. So le event ke le yenza into njengale ukuthi no kulo 100 years uma siyazi sport siyinto ehlanganisa umphakathi. So ingakho ke nathi senza kanje na ukuthi nje abantu understand ukuthi nesuka kude into njengale. 100 years, that's a lot of years eminyaka le. Noku-add nje okunye lento yama facilities. So we need to mhlambe sikwazi ukuthi ama facilities ethu abe mahle. Sinenhlanhla sino swimming pool asobantu sine basket sine combi court sine ground sine youth center. There's a lot in the table tennis tennis court. We've got a lot of things esikazikuyisebenzisa leso, but let's use ingakho ke nesobantu community development le efomekile ifuna ukwenza into njengalezo. Hayi nginishayela ihlombe ngalapho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi iyouth neyinyakazise. Sesiconclude nje, where can we get you on social media, TikTok, Facebook, kanjalo. Umuntu ofuna ukuxhumana nawe ukuthola lapha. Mina ngibona ngingawuthandi kakhulu ama-social media. So kodwa bathi nginawo nje WhatsApp, nginawo Facebook ke sometimes nje uthi Nathi Nyoka @.com wona ngusebenzisayo. All right, Mr. Nyoka, ngiyabonga kakhulu ne, and I think ngiyabonga ngomsebenzi wenzayo. Ngiyabona ukuthi everything is going according to order. Yes. Thank you so much, sir. God bless you ne. Siyabonga kakhulu bafethu ngifike ngizo interview akalelo hlobo lolu. Ngiyabonga ukuthi into ethi izoqhubeka njalo ibe yinhle. Sithemba kanjalo, Mr. Nyoka. Siyabonga. Yebo.
again Sobantu ngiphethe another handsome young man lana. Bakubiza ubani bra wami? uNdumiso kaMnqwango owaziwa ngoNdumo. Ndumo. So tell me, where do you fall under since Sila today on this sports day la Sobantu? So a couple of years ago, I was part of the group that was introducing e-hockey as e-development. Ihockey lokishini? Elokishini. Yeah, that's different. So, Yeah. hey, kodwa sekunesikhathi kudlulile, but the passion is still there. Khona abantu abanjengo-Enzo that are still pushing the ball forward, and nami years later sengikwazi ukuthi ngigcine sengine academy yami hockey, and I'm still trying to still rope them in and get as many kids as possible playing the sports. Okay. So i-passion yakho ye-hockey, how did it start? Yabo, wakwenze njani? Hey, bese waqala esikoleni nje mfethu, Yeah. ngadlala, hayi ngabona nami ukuthi hayi ngathi ngiyakwazi, yabo, Ah, ngayimisela. Eh. Ngaqala ngangena kwi-KZN, Yeah. angazeke nje ngiyi-represent-e i-country, but sengizamile as much as I can. Ngobula uzamile ngiyabona. So like ungibriefe ngama-critics yabo, because akuyona into ye-abroad yonke into ejwayelekile. So tell me about ama-challenges nama-critics ojwayele ukuwathola yabo. I think more than anything, it's just issue yama-funds nje. Abantu abaningi banalo ithalente, but akubi nendlela e-right ukuthi umuntu esimase enze kahle esikoleni ayo-represent i-province, kubuye kube nalawo ama-challenges yabo, ukuthi sesikhokhela kanjani ama-tours, sikhokhela kanjani i-equipment nayo yonke leyo. But through trying to develop the sports and isidevelopile ngokuhamba kwesikhathi, sebeyaba khona ama-brands asondelayo yabo, akwazi ukuthi asize ukuthi nalo nalo ithalente kodwa ongakwazi ukufinyelela to the bigger stage, at least useyaba nalelo sizo lincane. And that's where I come in. It doesn't have to be about me making mhlawumbe national team or anything, but it's just about Keeping the omunye movement. umuntu oza ngemva kwami mhlawumbe yena ngaba nethuba elingcono, abe enough talent ukuthi Angene bese ngiyakuzwa. So what can you say kumuntu ofuna ukwenza into ecishe ifane neyakho? Ungam-advise uthini? Hey, asiqhubekeni sizameni bafethu. Akuzange. Sizameni imiqondo. Yeah. And ngokuhamba kwesikhathi ama-fruits labor yethu Azobonakala mfethu. Hey, spoken like a true gentleman, my friend. So, since conclude, nje, what can you say about, because I heard, somebody told me, ukuthi Sobantu is 100 years, yabo. What is your take on that, yabo? Hey, I mean, I think it's a big thing. Like, kumele i-celebrate lento, because nezinye indawo noma kuthiwa zisancane, but kumele zikwazi ukuthi zibukele ukuthi Sobantu sikwazi ukwenzani, like even i-event enjena. It's a big event. Yabo, i-weekend kanje izona izinto ekumele ngabe yonke. Each and every community iyakwazi ukuthi izame at least ukuyihlanganisa, at least noma sekungabile ama-sports amakhulu ibhola or something, but iy'ngane zibe na-something ezizoyenza. Active, Ugcina usuhleli ungasenzi lutho, yabo. That's when other things ziqale yabo zisondela. Zisondela, hayi. So my brother, let's conclude here. Tell me, sikuthola on social media, sikuthola. What's next for you? Hey, I do quite a bit. Ekhaya sinesitolo eKZN, so I helped run that. But on social media, Undumo, the agent. I've been involved in entertainment. I've been involved in a lot of things. Wow. But the point has just been for me to try and, if I can't help the next person, let me be involved in seeing how far they can go. They can go first, okay. So tell us, tell up on social media, Instagram, Facebook, you know. Mawuthe Ndumo, wathi Ndumiso Mnqwango, ngizoqhamuka nje. Somehow, my brother, thank you so much. Angathi konke kuhambela kahle boys. Hayi sabonga kakhulu. All right. Thank you. Sobantu 100, let's talk. We can talk about anything. Sobantu 100, let's talk. We want to talk about anything, about everything. Kodwa namhlanje sihlezi nobaba uPaul uZwane uMangethe.
uPaul Mangethe-ke uzosixoxela kabanzi-ke ngomlando wakhe Yeah. nebhola. Ngoba iyona into abanye sobuye sihlale-ke Sobantu Let's Talk sixoxe nabanye abantu sikhulume nge-agriculture, sikhulume ngezinye izinto. Okwamanje nje njengoba sila egrawundini kuwuma-Easter sizoxoxa nje ngwebhola. Sibona abafana abancane bayadlala lapha nangu-under 13 nangu-under 11. Kumixene futhi khona abafana khona namantombazane. Sazoqhubeka kufika ama-legend azovala umcimbi. So njengoba namhlanje nje sidlala ibhola. Sungasixoxela-ke mhlawumbe-ke Paul ukuthi i-history yakho nebhola nje ufundaphi e-high school, mawuqeda e-high school wadlalaphi, waphinde wadlalaphi, usulaphi manje? Hayi, mina nguPaul, abanye bathi nguMarcus. Elebhola-ke bathi-ke slow motion. Okay, udlala kwi position. Hey, manje mawuthi-ke uphiwe udlala konke ama-position ngekubonakala ngazothi hayi. Kodwa futhi bathi u-slow. Hey, amangabantu nje mina ngikho slow nje. Ngeke ngiyibone nje ngishesha kakhulu. Ngokuzalwa-ke ngazalelwa eKhethomeni eMkhumba. Okay. Ngo-1957. Right. Ngo-1957 kwathi ngokwakhiwa koMashu noMlazi bethuthwa abantu eMkhumbane beya koMlazi koMashu, thina sathutha saye eHammersdale. All right. Safike sahlala lapha eHammersdale ngakoMcoyi koBakhaliphi. Okay. Bakhaliphi icebo. Khona isikole-ke laphana-ke esaseduze kwaso kwakuthiwa Ibekezela School. Kunesonto futhi lamaRoma lapho. Wabekezela nawe? Hawu sabekezela. Hayi kwathi nje makushaya ngo-1965 kanje 68 sathutha-ke seza eThawini. Khona-ke enye indawo la kuthiwa ise Mount Partridge. eMgungundlovu. Idume ngokuthi iseMaqeleni. Okay, umuntu wahamba Maqeleni, ngase-J between J ne-18. Ngiyayibona. Kwathiwa hhayi-ke sahlala-ke lapho umuntu wayofunda kwesinye isikole samaRoma kuthiwa ise-Henryville la kaMachibisi. Hhayi afunde khona-ke aphaseke o-standard 6 wakhona aye eGeorgetown-ke manje. Eydeni-ke esokwenza-ke imfundo ephakeme. Masifika lapha eGeorgetown aseqaliwe ukwakhiwa-ke amakholwa kwaku-1973. Aseqaliwe ukwakhiwa amakholwa. Konje silapha emakholwa? Sesinathini. Yes. Sesinathini. Kwathiwa hhayi ake nilindeke la eGeorgetown kuzothi makuphela isikole lapha sasemakholwa bese niyasuka-ke nani seniyofunda khona. Hhayi sabamba la siyafunda la sibizwa ngemsila la umuntu eqala ukubizwa ngomsila. Uthi mawuthi uyadlula nje efasteleni lelinye iklasi kuthiwe awu uthunywe uthisha uye kwelinye iklasi. Uyafika kuleli klasi kuthiwa uyabonakala nje umsila. Awu-ke kwathi mid-May June lapho hhayi sathutha-ke saya emakholwa. La eGeorgetown la uthisha omkhulu impela wayesibiza ngamakholwa tribe. Thina soye emakholwa kuthiwa amakholwa tribe. Niyahamba nje. Usuthi ubandlululo nje. Aweze ngala amakholwa tribe. Kanti vede la kaMachibisi la Edeni. Abantu bakhona kwakuthiwa amakholwa. La kaMachibisi kuthiwa koShifmini. koShifmini la wayephethe amakholwa kuthiwa amakholwa tribe. kaMachibisi. Hayi ke futhi kunomabulala khona la. Kunomabulala bamphonsa Edeni. Umabulala Machibisi bamphonsa Edeni. Edeni esibhedlela. Hayi Edeni ewathi. Esibhedlela okay kaGerries. Hayi ke siqhubeke-ke lapha emakholwa-ke kudlalwe kwibhola khona omunye uthisha owayisuka khona la eSobantu wakuthiwa uthisha uSibisi. Kuthiwa uSgwintshi. uSgwintshi. uSgwintshi.
abanye bathi usigwede awumazi. Hayi wasuke lana-ke uthisha wakhe uMahlaseke efundisa khona-ke lapha emakholwa-ke naye. Hhayi kwafundwa khona-ke, hhayi kudlalwa-ke nebhola laphana. Hhayi ngathi sidlaleke khona la komakholwa kodwa eyi sasiyithola induku ngoba i-team yayingeyinhle phela. Kwakuneligi-ke yey'kole-ke ngalezo sikhathi. Ngoba kwakuze kudlalwe kuze kushaywe ngaphezulu koMpande. Yebo. Kuney'kole lapha koMpande. Nakhona la koSobantu amanye ama-tournament-ke ela ko-league Fitzsimons. eFitzsimons. Sekwi-Brookside Mall manje. La sekuyi-Brookside Mall manje. Ngikhumbula i-penalty yayishawa ngaleso sikhathi. Uma ama-team lawa iy'kole lezi ey'mbili zithayile mhlambe kuthiwe zidlala i-draw. Yebo. Zinikezwa 10 wama-penalty. Ha. 10 ish. Wonke umdlali uzoshaya i-penalty. Mnandi nje loyo. Kodwa kukhona-ke ihlaya-ke elenzeka ukuthi uma kunomuntu ongayishaya futhi ewu-10 ashawo yena wonke uvumelekile. Hhayi ukhona-ke omunye umfethu wakanzimande kwathiwa uThodi. Hhayi washa wonke ama-penalty awu-10. Eyi sasize simhleke na-after le tournament ukuthi eyi indoda yasha ama-penalty awu-10. Hhayi-ke umuntu-ke abuye ahambeka ayeke-ke komakhola eMehlokazini. La emakholo ngagcina ku-JC. Angazi uyawazi u-JC. u-grade 10. Kusuke-ke lapho umuntu seyoqedela-ke lapha emakholwane. Uma lapha emakholwa ngo-1979. Ngo-1980 umuntu sefuna umsebenzi aqala ukusebenza. Asebenza elekhuzeni la kwakwenziwa khona ama-perfume. Yiphi le ndawo le? Singikhohliwe nje le ndawo la. Le eseduze nje eyayingezansi kwase-Natal Witness. Okay, kulong market. La. Ku-Willoton. Ku-Willoton la. Road naseJagwa eCathulweni. Eseduze kwakhona. Kwathiwa yini ngambe leya ndawo? Ake no-Avon. Ngizoyikhumbula nje ngokuhamba kwesikhathi. Laphaya kwaqashwa abantu abamnyama ngizothini blacks mama ngiwaqaza-ke bese kwakuba abantu besilisa kuphela e-Inox la. E-Inox. Kwaqashwa abantu besilisa abamnyama. Abesifazane abamnyama babengaqashwa. Hawu. Bese kuqashwa amakhaladi abesifazane. Yebo. Amakhaladi esilisa ayengaqashwa. Hawu. Yindaba lento le. Kuthiwa hhayi abesifazane abamnyama bazolo laba bangamadoda. Hayi. Awafuneki. Kwase kuthiwa aqashwe abesifazane bamakhaladi. Ngoba mhlawumbe bazobuye basabe laba abashiwe isingisi lawa lamakhehla lawa. Bangasheyi. Awesilisa amakhaladi ngeke aqashwe ngoba azodakwa. Abanezimteki. Umsebenzi manje awuzohamba. Ke umuntu-ke la aqala khona-ke nje nokudlala ibhola adlala koPata Citizen. Abuye wadlala koCaluza Aces. Not kodwa ukuthi umuntu wayidlala wakubonakala ukuthi hayi ikhono likhona kodwa manje udlale ngala kuleyo team makubiza omunye nizodlala nje. Qhudelane neMacebisa First 11. Kwahamba ngey'khathi zobaba umhlaba unzima. Ushefu umuntu wathi ukurabha ama-shoulders nabo Siyama. Umuntu wabuye waqasha komunye umsebenzi kwahamba kwahlukana-ke nebhola. Sokuthi manje umuntu esemdala nje sokuthiwa mawusuno-60 usurithayile. Akhona ama-Golden Games abantu abadala. Wayithola lapho. Ngayithola sengilapho ngaqala khona kosoka la kuma-Golden Games.
kwahamba umuntu waze waba nama-injuries la edolweni lahlinzwa idolo yabo cha. Hhayi ngeke-ke manje umuntu asalidlala ibhola. Ngokuthi la kuma-Golden Games maningi ama-sporting codes la. Alana-ke manje umuntu usejoyine ama-Senzos aseSobantu. Ngoba ama-Golden Games anama-club yonke indawo nje la e-Maritzburg. Khona wase-Eden, e-Edendale, khona awasembali ko-15. Yep. Anamagama awo nawo-ke komasinamumba kanjalo. Hawu, umuntu wayithuka-ke esekhona-ke la eSobantu-ke esekuma-Senzos. Okay, so And-ke no Saracen. noSaraceni-ke babengaka-qualify thina sifike babesebancane. Saba-recruit ukuthi hhayi wozani la madoda. Ngoba mina-ke ukuza kwami la nga-recruitwa uJazz uDanisa. Okay. Uyaziwa-ke eMaritzburg ukuthi ulidlalile-ke ibhola. Inhlanhla Danisa. Hawu ngafika-ke nami la eSobantu kumasenzo kwethu. Senzo kwethu. Kumasenzo kwethu. Hawu ngafika nami nje sawina ama-trophies njengoba niyibona nje. Sawina ama-trophies-ke. Hawu. Bese kuthi ngephasika-ke la eSobantu sekuba khona ama-tournament, ama-Easter tournaments. Yeah. Kwasho ukuthi khona umuntu into ayijwayele nje into yama-Easter tournament ngoba umuntu esadlala ibhola esemusha wadlala ama-tournament la ko-Northdale. Ama-Easter tournament. Okay, Northdale, yes. La ko-Northdale-ke kwakunabantu ama-club azafike asuka ko-Cape Town. Cishe nje i-South Africa yonke lapha eNorthdale kuseyona. Hhayi-ke nje namhlanje-ke unyaka wesithathu lo ngiza lana-ke kulama tournament, kuma-Easter tournament lawa la eSobantu. Hhayi, sibonge kakhulu Baba Mangethe. Sibonge kakhulu impela nje, sibonge ney'ponsa zethu Akhwele. No-Albani. Albani usichazile, izinkwa, sidlile sisuthi. Sibonge nomlando. Sazophinde sixoxe futhi baba ngoba manje sikuzumile namhlanje. Kodwa ngazi ukuthi kuningi. Siloko siphinde sihlale phansi futhi siphume. Ngithulule okunye. Phinde futhi simemele nabanye ogxa bakho. Bakhululeke nje. Bakona i-interview ukuze baningi abantu bakhona ama-senior citizens. Bahlezi emakhaya ukuthi kubaluleke ngani ukuthi uyivocavoca ngoba phela i-lifestyle impilo. Uguge ngesitayela. Uguge ngesitayela. I like that one. Uguge ngesitayela. Yeah. Ngiyabonga kanjani. Today ngiphethe enye insizwa la ngithe ngifika la yabe ngiacazelisa kabi le nsizwa le yabe ngikhomba la nala futhi ngapha kanjani Ngiyafika kapho ngiyafika what sure ngizothi ubani igama nesibongo mfowethu igama usibonisa uMaphumulo kodwa ke insizwe engikhule nazo zithi ngogobsa ngazi kwakuthiwa ngapha kahle kodwa hayi ngiyaphila sikhona ukhona la eSobantu vele ngikhona la eSobantu ngokuzala impela okay ungangichazela ke bra Gobs ukuthi how did you end up here today, part of this event? Mina ngazalwa 1969 ngizalwa le lokishi. Yes. Khona la kulomgwaqo ne542 Main Road Skhosana. Oh, okay. Ngikhuliswe ugogo ke yathi nasikhulela kagogo. Yeah. Ngikhule ngidlala boxing and then from boxing ngangena kuma athletics. Yes. Sino khansela sabafana bokuqala bahamba bazobafika kuma national. Ukhansela was doing. No, mina bese ngigijima sesikhathi. I was doing 100 meters, 200 meters, 400. Okay. Ukhansela wami wayenza high jump.
Okay. Komunye othi uSipho Umbathi. Yes. Yena wayenza u400 meters. So ithina bokuqala nje abafana la esokana. Esagijima South Africa 100 meters. So isports into la esokana. Yeah. So njoba ke sengi-involve kwi-community development because inhloso zethu kahle kahle ukudevelop intwana sizama ukuyisusa kohunga sisuse because istra la isobantu kulo 100 years esinawo. Lezi zinto zohunga into efika manje yabo. Ingezitsha lezi. Inkinga ukuthi intwana zilekha i-purpose yabo. Azinayo into ezenzayo. So sase sithatha initiative ukuthi asinikeze something ezolenza si-encourage. Sikhiphe busy. Mhlambe kusasa sogcina sinobhiza Dlamini ngoba phela yena sibe nobhiza Dlamini la isebantu badlalela eKaizer Chiefs. Understand that? I understand. Saba noChamana noBomba Chamana. Yes. Yabona le nto saba nayo yonke inhlobo yomuntu la isebantu. Understand? Saba nothisha uMzimgadi. One of the best athletes esasinalo kuma sprinting events. Saba noShukela. Yes. Understand what cigarettes. So history sport la isebantu inkulu kakhulu. Kule gengele khule emva kwethu saba no Maradona saba no bani baningi yo teenage. May soul rest in peace. You understand? So ukuhlala no happy sihlangane no Chico kanje sibona ukuthi asike sithathe sobantu sibe kwenye event. Lento sesiyenze for the past 8 years. Silosinenga nje kancane sicela la sicela khona ukuthi sicela nisizele ingane. Njengoba ubona nje ingane egcwele eground. Manje ngithe mangifika la ngatshela ukuthiwa le kasi la 100 years. Yeah, 100 years. What can you say about ikasi laseSobantu being 100 years old? Yabo. Okay, isobantu sikhuliswe omunye umlungu othi ungavini. Okay. Yeah. Owayethi thandana nodwa sobantu ngishadane nodwa. So sikhule kwakuyiruya leSobantu. Kwakuyiruya la eSobantu. Bakabe la eSobantu ubaba waka next door uma waka next door. So okay. Sazana sonke la. Yeah. Ilokishi belinokuthula kodwa lisatsha. Hayi ngoba lisatsha ngoba belihlonishwa ngoba ubungeyovela ungene noma kanjani uSobantu uzenzele noma kanjani. Sikhule sine history sports njengoba ngeke ngasho siqaleni. Lo 100 years ngikubalela abantwana ngikubalela obaba uChami Mthalane ngikubalele obaba Mbuyisa ngikubalele obamdlela amaphoyisa akudala obaba Shange baningi ngeke ngibaqede. Kuningi esikufundile thina kule generation esikuyona. So esifisa nezintwana ezizemba kwethu nazo zifunde. No mina ziyangazi akukho ongakwenzanga empilweni okuhle nokumbi. You've been around. Yeah, I've been around. Yes. Ngabuka ukuthi no sekuyisikhathi ukuthi lokho engikufundile yonke indawo ngihambe eSouth Africa angikubuyisele intwaneni. Angeke ngidevelop ikasi leli ngoba mangingadevelop ayithini obani abazodevelop. Yabo kusho nezintwana sisene ayipheli isobani ngoba phela yonke indawo abantu ababalekile youth. Ibona abantu abalandelayo. Ngoba thina siyahamba. So masingawafakanga lama principles nama morals nama values so install kusemanje. Then sobantu ebhedayo. Hayi kuyazwakala kuyazwakala. Sesiconclude nje mfowethu ungasitshela ama social media yakho bese uyasiconcludela. Akusiyo umuntu on social media. Awukho social media. Ngi old school mina. Nginethoba epen nephepha kodwa ke bawufuna ukungithola kuma email ungangithola ama email usiboniso wathi maphumulo sibo1@gmail.com. My cell phone number 0657318794. Hospitale futhi 0657318794. Okay. Yeah, mawungifuna email uzongithola ke kumaphumulo sibo1@gmail.com. My brother. Amen. Ngiyacela uqhubeke lento yenzayo namhlanje I'm happy. Sure. Ngiyabonga le. uNkulunkulu abe nawe. Ngiyabonga Nkosi kubusise. Yeah, mfethu ngize basically ngokuzokusupport the initiative oyiqalile la. And then ngithe ngifika ngezwa ngabantu kuthiwa no this initiative eqale uChico grassroots level ezo develop ikasi community development for ikasi sobantu kunomlando history enkulu ngeze sport nezama business ngento eziningi. So
ngizokcongratulate kahle kahle ngizothi well done mfethu lento yenzile. That's what we need men like that. We need abantu passionate about our communities. Mina ngisuke idindeli le ngeza kodwa la isobantu. Yes. Yeah mfethu. So because what we're doing here, njengoba usuke idindeli, it's important ukuthi lento esiqalayo la isobantu nase idindeli njengoba usuyenza already. Mesuke idindeli eAshdown fanele bakwenze, eMbali fanele bakwenze, Aluza yonke indawo kube nama teams so that we develop ingane and sikwazi ukuthi sigcine zi safe, sidlala ama sports zibe fit, because if we don't do that then konakala kuzoba nezinto ezirong ezonakalayo, you know. And then by us doing that, it means we can then create a league. Sesiyazi ukuthi iMbali idlala neAshdown, idlala neDambuza, idlala neIteni, idlala sonke siyadlala. We end up sidlala neNodale, and we need more facilities for us to be able to do those things. Yes, that's but true. yeah, whatever we have, sizozama ukuthi senze, and that's why we're here today. And thanks for coming through. No, but I think this is a great initiative, siyabonga kakhulu, because most of the time, Chico, if you've noticed, ingane zethu zamanje, mostly they're more stronger with sports. Yes. If we can say, as I said, inclusive education, let's focus to the strength of the child. Yes. Ingane meyiguti kuleyo nto, asistike kuyona until ize ibe successful ngelinye ilanga, because ngokwe sports ungaphila nomndeni, ngokwe sports ungashintsha impilo zabantu eziningi. Mina I'm talking from experience ke. Ngiqale la esobantu ku Shooting Stars. I was telling you earlier on ukuthi i-Shooting Stars iyona engifundisile ma B.Ed. Ngaqala teaching through Shooting Stars. So bantu kodwa ngihlala eDeni ngitravela ngizojima la. And then today I'm doing my PhD because of a foundation engayinikwa Sobantu Shooting Stars. So i-sport in our days is the key. Is the key nje lento yenzile ngiyafisa nabanye abantu bayiqhubeke. Nami ngiqalile lapha eDindeli 5-a-side sports. Now I'm looking forward to build a pool. In basketball, netball, ukuze wonke amalokishi ebe nalezi zinto. We can't expect uhulumeni ukuthi uzosenzela kuzona zonke izinto. Uyabo? Yeah. Fortunately for us, we were, as today, senza isikhumbuzo saBaba uThami Mthalane, who's the one who actually initiated yonke lento, the infrastructure. Ipool ekyo yena, i-crash, i-clinic, i-youth center, i-ground. Wow. Everything, wafaka ugesi, wafaka iPS. Wow. Yabo? So that's why we have a t-shirt up ukuthi Thami Mthalane, may your legacy live on. Yabo? Because I won't say ukuthi if it weren't for him, maybe waqala enye into kwakuthiwa community of 12. Community of 12. Waqala ama initiatives enje. So that nathi njengoba sesikhulile, because fortunately we got to learn that about him. And sesiqhubeka la kwagcina khona. Sino swimming pool. Yes, I know. Ama basketball courts kade ingasebenzi. So what we did, we raised capital, say revampa, sayipenda, now sesine court. Oh, that's great. Yeah, but sesine basketball court sesiyazi. Last year basketball team yethu iyona yawina tournament. The player of the season babeyala isobantu futhi. So today they are defending the title here. Oh, that's great. So but it's nice ukubona ingane as a participator with sports. As you said, we are developing ingane, because sometimes Enzo once said to me, so we did in Tetsitsi Kenda 100 because it's one is turning 100. Oh, yes. So since a competition needs to Kenda 100. Right. So if you was Ukenda Ipola, it means you can focus. You can coordinate. Yes. Leomunt is an asset. You was going to be class in, but you identify that person through sports. True. We are focused, we are coordinated. It's called early child development. Yes. Yes. Especially we black kids. My parents, I was asking ingane ADHD. I was with ingane yashupha. Yeah. But most of the time, ingane is spend a week ground in. Then as a coach, you are able to identify ingane with no law. Ganje. Yeah. But you only was giving encouragement. Go sports. Kungafani nokuthi
esikoleni ngoba sikhula thina ngazi ukuthi isikole Phela. but masiwazi ukuthi usport mengidlala usport si-identify ukuthi ukwazi ukwenza nokuthi and Ongani. i-encouragement mhlawumbe uyithola la okwazi ukuthi mesithi Boost khona academy. uzodlala hamba esikoleni uzoletha ama-marks akho ukuze udlale. That's what they do in America when they say ukuthi Yes. most of the time in sports bafuna ukuthi they want to go to college to make it to the NBA Yes. and you have to get good grades. It starts here. Kunjalo vele. Akukho kunye. No mfethu nje sengivala. Let me just congratulate Hayi, you. Shembe. Siyabonga, and we also thank ama supporters akho Alban and all that. A coordinator nje, that means you are a leader. Yeah. You are a leader in the community, you are a role model to lezi ngane. Ukutshengisa ukuthi sekuwena ubaba, you know, asadinga ubaba bathini, sekuyithina ubaba. Yeah. If Tina, we can initiate things like this, okuchaza ukuthi the community is moving in the right direction. Sure. Okuyintenhle. Siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga okwenzayo. Uqhubeke nje ke phambili kukona konke okufisayo. Hayi nawe I mfethu, wish you all the na- best. nawe la wenza khona sesohlangana so ama-team akho sizodlala la. Collaborate So, yeah. kubalekile. No man, thank you. Siyabonga, thanks. Ngicela ukubingelela ngiphinde ngizichaze ukuthi ngubani. Mina nguPhiano Waqaba, ngiqhamuka kwaJoma Sports South Africa. uJoma Sports South Africa inkampani eyabunjwa umnumzane uSipho Mngomezulu owazi kakhulu ngelikaMphu. Yona iJoma as a brand, i-brand eqhamuka eSpain. Kafushane nje uJoma Sports South Africa inkampani kaMphu Mngomezulu inamalungelo lawo esithi i-licensing, distribution and marketing rights e-southern part of Africa. Njengoba siyinkampani eyangamela impahla zezemidlalo, enkampanini sinochungechungwe noma uhlelo olubizwa nge-Corporate Social Responsibility Program. Lolu hlelo ilapho inkampani ebeka thize isamba noma insiza senzo ezithile eminyakeni emithathu. Ebese ihlonza emphakathini ukuthi iziphi izinhlelo engayingamela noma ibe ingxenye yazo. Njengamanje njengoba sila eMaritzburg, size ngesimemo sika Mr. Chico Nkosi, owusihlalo weSobantu Community Development Program. Ngazisiwe ukuthi iSobantu Community Development Program, community development, yangamele ukuthuthukisa umphakathi ey'nhlelweni eziningi ezihlukene. Njengamanje ihlele uchungechunge lemidlalo, isoccer, ibasketball, inetball. Lapho i-invite intsha ukuthi iziqhelelanise nezinto ezingekho kahle, ama-drugs, ukuthi bathi la idle, kodwa ba-participate kuma-sports. Siqonda kahle njengoba la kusuka i-sporting fraternity ukuthi i-sport akusisona nje isigaba la umuntu ekwazi ukugcina khona e-fit kuphela, kodwa futhi siyi-career. Ungadlala ibhola uzofinyelela emazingeni aphezulu, ukwazi ukuhola, ngokuhola uzinakekele wena, unakekele umndeni wakho, uphinde unakekele ne-community. Ngakho-ke sithola ithuba nathi lokuthi uma ngabe uMr. Nkosi enza uhlelo oluhle kanje, sibe yingxenye ngokuthi sixhase ngenkomishi, ama-trophy kanye nangamajezi okudlala. Lokhu sikwenza ukugqugquzelela intsha ukuthi ibe yingxenye yemisebenzi emihle. Siyalibonga leli thuba. Sifisa ukuthi lolu hlelo luqhubekele phambili futhi likhule. Ngiyabonga.
igama lami nguPhumlani Mthalane, unkosana kaBaba uThami Mthalane. Siwumndeni sithanda ukuzwakalisa ukubonga kakhulu nge-initiative ethathwe iSobantu Community Development ukuthi simkhumbuleke naye ngamagalelo abanawo. Nansi ne-tournament ikhona in honor of his memory and his legacy, nendima ke ayidlalile emphakathini wethu waseSobantu. Sithi nje siwumndeni wakaMthalane enikwenzile kuyajabulisa kakhulu nokunqoma nokuthi niwa recognize amagalelo abanawo ekuthuthukiseni umphakathi. Nanka nama sporting codes ahlukahlukene are involved kule tournament. Sithi ke may the best man win. Kuona konke ke nje engakusho njengoPhumlani ukuthi ubaba uMthalane ube indoda strict and wengenayo iroom for error when ithanda education. So ngiyonxusa nomphakathi nabo uyibona le recording ukuthi ake sikhuthaza abantwana ukuthi bafunde isikole. Sizame nokuthi sibagweme ekuthenini bagcile edakamizweni. So ama initiatives anjengalawa enza ukuthi kube nento abantwana ababa busy ngayo ngoba bathi izandla ezifree usathane uyayitholela umsebenzi. So ngithi nje akube kuhle kukhanye konke kuqhakaze. Siyabonga kakhulu. Thank you. Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could